Layikhetha ngokushesha igumgedlela namasango angakavalwa. Inkosi enkulu uPombela isitima samaMpondo waba mkhulu phakathi ame. Sawabhanqa kanjalo isizwe sakwaZulu ngamakhanda. Izizwe zonke lezi phela ezithumbe i-Afrika sawabhanqa ngamakhanda. Sahlanganisa konke, sahlanganisa nawo amanye amaZulu ayephendukile aba ngamambuka, kanye nezizwe zamaSuthu kanye namaMpondo, nabo bonke bophesheya kothukela, akade bethi bazohlasela lesizwe sakwaZulu. Sakufakaza lapho ngempela lesizwe sakwaZulu ukuthi isona lesi sizwe esikhethiweyo samaJuda, ngoba sasingeke sikwazi ukuyenza lento ngaphandle kaNkulunkulu. Noma sike sakuchaza kulokho esigabeni sokuqala ukuthi lesi sizwe sakwaZulu sabonwa nawuye lo mlungu lona phela obefikile lapha neqembu lakhe ukuthi kuzokhohliswa i-Afrika. Kufikwa phela nayo inkolo yobuKristu lena. Lo mlungu waba nenhlanhla enkulu, wambuleleka lona phela okuthiwa nguJohn Mkholenso, owagcine ebizwa ngoSobantu ngesenzo sokuthi wayethanda kakhulu bonke abantu abamnyama, waze waqanjwa leli gama okuthiwa uSobantu. Nalo leli qembu labelungu elalisuka phesheya kwezilwandle lingamaKristu ukuthi lizofundisa laba bantu abamnyama ukukholwa, lalikhohlisekile nalo. Lalingalazi lonke iqiniso njengayo uJohn Mkholenso, owathi mayesefika elandela impilo yesizwe sakwaZulu, wabona ukuthi laba bantu banoNkulunkulu baphila ubungcwele. Ebuka phela impilo yabo esusela nakulo iBhayibheli lokuthi laba bantu babengazenzi izinto ezaziwukona nokuphambana nemithetho kaNkulunkulu. Nomfazi womuntu wayehlonishwa kakhulu, wawungalali naye. Behlonipha kakhulu uma uyisihambi, babekuxoshisa nangezinkomo, bekulalise, bekuphe nendawo yokuhlala. Kulapho-ke uJohn Mkholenso waqala khona ukwenza ucwaningo lwakhe, wabuzisisa kahle ukuthi ngabe kukhona umuntu owakwafika lapha ezonifundisa ukukholwa. Wathola ukuthi cha, akekho owakwafika. Bathi nabo le mithetho abayenzayo bayithatha kobabamkhulu babo, nobabamkhulu babo abazi ukuthi lento babeyithathile. Ilapho-ke uJohn Mkholenso wathi mayenza ucwaningo lwakhe wathola ukuthi yiso lesi sizwe okukhulunywa ngaso esisebhayibhelini kuleli testamente elidala, ngoba senza yonke le mithetho kaNkulunkulu ayinikeza uMose. Phela ngaleso sikhathi ezweni lakwaZulu bekusenziwa yonke imihlatshelo nemihlatshelo yokushiswa, kushiselwe uNkulunkulu. Nokudla kwasemasimini kwakuthathwa kuyiswe khona komkhulu, ukudla kokuqala phela onyakeni, kwenziwe yona imikhosi yokweshwama, imikhosi kaNkulunkulu. Kodwa uJohn Mkholenso wazama ngawo wonke amandla ukuthi akhulumisane nalaba abanye phela abelungu ababefike nabo. Ebhala nezincwadi, ebhalela phela abaphathi bezenkolo laba ababathumelelana, ebhalela nokhwini. Kodwa ngokwenza konke lokho ayekwenza uJohn Mkholenso waphenduka isitha sabo bonke abelungu, ngokuthola ukuthi kanti abantu abamnyama yibona laba abanoNkulunkulu. Kodwa wagcina phela elitholile lonke iqiniso lokuthi enye ingxenye yabanye abelungu yayivele yazi kahle ukuthi njengoba kuziwa khona kuleli zwe lase-Afrika abantu vele banoNkulunkulu, kodwa bazokhishwa endleleni kaNkulunkulu ngayo le nkolo abafika nayo yezinishini. Phela wenza njalo uma ufuna ukutapa izinyosi ukuze uzitholele uju, ufika nethayi noma ulayithe utshani wenzele ukuthi kube nentuthu izinyosi bese ziyadana. Kuyilapho-ke zobe usuzitapela khona uju. Nabo-ke abelungu babefike nento ezokwenza ukuthi abantu bedakwe emqondweni yabo, bedideke udumo, ukuze bona bezokwazi ukuzitapela umhlaba ngokuthanda kanye nawo wonke umnotho wezwe. Yilo kanye-ke leli thayi esashiselwa lona namanje elisadakile, sisadakwe intuthu yalo leli thayi. Lesi sizwe sakwaZulu, lokhu kulwa kwaso lempi yomhlaba kwenza ukuthi sidume umhlaba wonke ukuthi sahlanganyelwa ngamazwe, kodwa sajike sanqoba. Siphethe phela ihawu nesagila nomkhonto.
Zonke izizwe zasentshonalanga kazikholwanga lento ukuthi ngabe yenzeke kanjani. Lokho kwabanga isigcwagcwa esikhulu kuso isizwe sakwaZulu, njengoba nanamhlanje sisanyanyeka sinyanywa nayizo zonke izizwe ezimnyama ukuthi kanti uZulu lona ungcono ngani. Ayiqali manje lento, yaqala ngaso lesiya sikhathi ukuthi uZulu yena wayenqaba indaba yokucolonize, nokuthi futhi uZulu phela uyena yedwa owanqoba. UZulu phela uzondwa aze aphinde azondwe nangamanye amaZulu angaphesheya kothukela eThekwini. Phela lawo maZulu iwona ayinzalo yamadube esandlwana laba phela badayisa ngaye uZulu ngalesi sikhathi sempi yasesandlwana. Lowo moya namanje usekhona. Phela le mpi yasesandlwana yadala omkhulu umonakalo, ikakhulukazi kuso isizwe sakwaZulu, njengoba phela le mpi iliwe ngalesa sikhathi kungavunwanga ngisho ukudla, nomkhosi wokweshwama awubangesaba khona. Nabantu abaningi abafudukile phela ezindaweni ekade behlala kuzo, njengaba bantu basenquthu nako-Vryheid, nazo zonke izindawo nje ezazakhelene nayo enquthu lapho phela okwakuliwa khona, kuze kuyofika lena koShiyane. Maningi kakhulu amabutho kaZulu asala khona empini yasesandlwana engobabamkhulu bethu. Lawo mabutho nawo amaduku esandlwana nawo asala kuyo leyo. Kwakuzingingqane amangqe ezidlela nje nezilwanyana zasendle zizitifu. Phela kweminye imizi kakubuyanga muntu, kwavalwa ngehlahla, kwasala omama nezingane ezagcine zingazi ukuthi faneke zenze njani ukuze zilande ubaba nomkhulu kanye namadodana akuleli khaya. Njengoba sichazile ekuqaleni ukuthi kwakubonakala ngaso phela isicephu lesi sasigaxwa esibayeni esasimela umuntu nomuntu, ukuthi uma sike sawa nje esibayeni kwakuchaza ukuthi lowo muntu ngeke yasabuya, ufele kuyo ithi. Kwasala izwe lakaZulu lixoveke kakhulu, kwakusazothatha isikhathi ukuthi liphinde liqale libumbeke kabusha, nabantu bekwazi ukuthi bebuyele nasey'ndaweni zabo zokuhlala. Kwakusazothatha iminyaka. Nakhona ohlangothini lamangisi kwabhutshwa kakhulu, njengoba phela okhomanda nojenerali noluthenenti kanye nazo zonke izikhulu ezisesikhundleni sakuwo amasosha ase-Britain ezazibalelwa ko-57 zabhubha zonke, kwaye kwasinda ezinhlanu kuphela. Kwase kuvalwa ngehlahla kuwo wonke lawo amanye amabutho enganazikhulu, kwasinda idlanzana. Nakuwo amaduku esandlwana lapho kwafike kwambozwa ngehlahla. Phela nako lokungamaduku esandlwana akubonanga ngokuthi kwakubuye kudayiswe yibo laba belungu, ngoba phela babehlukanisiwe, kwakuthi ishumi leyinsizwa kube oyedwa ophatha isibhamu. Futhi ekugcineni kwahamba kwabonakala ukuthi lezo nhlamvu ezinikwa amaduku esandlwana ziwukumosha, ngoba phela amangisi ayesebona ukuthi ungathi ayehluleka kule mpi. Kwathiwa izibhamu azongiwe zinikezwe amasosha kuphela aqeqeshiwe angamangisi. Phela nawo amangisi ayeseqongobezela ukuthi uma ebaleke phela enezinhlamvu zokuphunga indlela, ngoba wawulana umkhonto ungena uphuma emadodeni. Emangisini asinda kwaba uyena uHorace Smith noHenry Culling, bobabili babengoluthenenti. Phela uFrederick Culling lona uyena phela owathunywa nguLord Chelmsford emva kwalempi ukuba akaqoqe onke amabutho lawa phela afileyo, awangcwabe, ebese ecinga nazo zonke izinqola lezi ezisalile empini yasesandlwana. uFrederick Culling wakwenza ngokushesha konke lokho, ngoba phela wayethi mayithola lamabutho anganazikhundla awangcwabe emgodini owodwa onke, wasehlukanisa laba ababesezikhundleni kuphela. Lokho wakwenza sekudlule izinyanga ezine, ngoMeyi engcwaba lezi dumbu kungasanukeli ukuthi kube kuhle. Iyaguqa lapho igumgedlela mzukulu amafutha umkovu iduwe intombi nesoka phakade ami.